Awu siphunono sami. My mac and cheese. Hayibo. Wemarazo. Usithatha isigisi esingaka? Usivusa. Phara ngiyingozi mfana kithi. Ngiyingozi. Ngakutshela futhi ngathi hey ungangithesti ngiregular mfana kithi. Yes. No, Marazo, lutho, lutho. Akwenzeki-ke nje kanjalo. Awukwazi phela ukuthi ube ingozi uphinde ube regular. Ngesikhathi esisodwa akwenzeki. Akwenzeki isidalo nje isidalo. Futhi uyangithusa-ke mina Marazo. Ay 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 ay. Wena awujwayele ukuyenza lento. Njalo umuntu nentombazane embhedeni manje sekumele ushuthe. Hayi Marazo man, no. You can do better man. Yazi kambe ngibuye ngikhohlwa ukuthi uyaphapha wena. Yes. Buka nje. Ale ntombi yakho iposta namadlebe amakhulu man. Ngathi iy'bambo zebhodo. Eparo uthini? Ngithi le ntombi yakho oyipostayo la inamadlebe amakhulu ngathi iy'bambo zebhodo futhi ngathi ingamitha amarazo imitha amawela u-5. Yade ngiyizama le ntombazane. Yenze njalo Dabarazi yavuma. Hey wephara mfowethu iyazabalaza le ntombazane. Asas. Manje mfowethu Hayi into engicasula nje kaleyo. Hayi. Cabanga nokuyeka kodwa ke andiphinde ngiyizame futhi. Yabo uma engazabalaza la ngane kwethu. Ayiyeka, ayiyeka. Cha no lalela. Ngithi mina ngifuna ube intombi yami. Lalela, ngifuna nje ukuthi mina nawe. Yebo leyo nto. Hayi bo, usunayo yini imoto bhuti njengoba usuthi uyafuna nje? Awukwazi phela ukufuna imoto ungenayo. Awukwazi. Habe, habe, habe. Mana ke, mana sisi, mana, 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 mana. Wu. Utawungeke ungiqome ngoba nakho imoto ongenayo. Hey, lalela, awuqala ungixoxele la. Uyijwayele phi imoto wena? Ngoba phela wena akekho nemoto kini. Abazali bakho siyazi mina nawe ukuthi abanazi imoto. So uyijwayele phi imoto? You fucking tires. Uyijwayele phi imoto? Ngoba yena ubaba wakho uphusha impandla mahhala laphana elo egibele into ayaziyo nje ukugibela lamabhuzu akhe lawa ayesebenza ngawo imayini. Akanamoto naye. Abafowenu mabhizi bakuphusha bagida ingoma le eGoli lapha nehostel. Nawo abanayo imoto. Angifuni nokuyikhuluma-ke osisi bakho ngoba babhizi laphana banayingane nga-20 umuntu eyedwa. Nawo abanayo imoto. So wena uyijwayele phi imoto? Eh? Khuluma phela, wawusuthula futhi manje. Uyijwayele phi imoto? Hawu. Lento nesisi esikhulu lapho engazuthi mhlawumbe udlele inkukhu leyo mqwayi bengavuthwanga nakahle. Nofla engayi nalamadombolo akhona nofla uhlaza. Nona uyangijwayela wena. Uyijwayele phi imoto? Ngoba nakho nje ukuthi ufuna ukuhamba uhambele nje phezulu ngokuthi ugibele imoto. Uyijwayele phi wena leyo moto leyo? Wena uma ufuna imoto yini ungayithengi kuwena? Yeah? Noma ungalivala ucingo. Kusala ngumqwayibo wentombazane. Jwayela kabi lo. Fucking vehicle. Yabo amantombazane. Usangani wabantu lo. Hawu! Hey mngane wami wakudala. Uzongifunani lana? Futhi wena ngikufuni wena. Angithi uyakwazi lokho. Hey avula amancoko kodwa. Hey. Hawu mngane wami. Akusekho nojuzi nje la. Oh, ngisivakashi. If isithala lapho khona. Lapho khona. Angithi uyabona ukuthi indaba angakufuni. Angithi uyabona manje. Oh, oh. Hey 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 hey, ungoqo mngani lo. Ay ay ay. Njengoba ngikutshena-ke wena mngani wami, uyabona laphana kuthiwa lapha kaSathane kunebhodo elingaka elikhulu nje kangaka, uyabona la kuthiwa masale niphoswe phakathi nonke, yayibona leyo nto emafuthweni libila, heyizwa leyo nto leyo. Hawu, mina ngabona kahle uSathane, hawu angabona kahle la kumina, ngingamtshena kahle mina ukuthi hey ye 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 ye, hayi la mina ngeke ngingene emafutheni ngiwabone bila, angihlanyi kahle ekhanda, angihlanyi ekhanda mina, yabona. Ngcono okungcono ake ngibulale, ngamtshena nje ukuthi mina okungcono ngibulale okwesibili, ngibulale nje okwesibili, ebese uyangifaka ungifake sengifile lapho, heyizwa leyo, ngibe ngisondela kuyena futhi, heyizwa mngani wami, ngibe ngisondela kuyena mewabheda nje ngamlimaza kwayena lowo sathane wakhona, angibhedelwa mina nguwozwane. Hayi, indaba yokudlala mngani wami, eyizwa leyo nto. Hey, hawu ngomjingo ngeke ngingene mina emafutheni ebila, hayi ngisangane ekhanda mina. Ngibe ngikhohlwa ukuthi kambe wena uyahlanya. Into engiyikhohlwayo le. He. He pare he. Ezubuyile. No Zwane, yazi ngicabanga ukuthi kuzomasane kuzofanele nje ukuthi uhambe manje, yabona. Hayi mngani wami, hayi kuyezwakala mngani wami, kulungile ngizohamba. Hayi anginyamalala ongcono mngani wami, kulungile. Sizophinde ibonane mngani wami. Hey. Ayixoki marazo. Hayi Nami ngibone ngaye selana. Ungachazi, ungachazi. Ngicela ungangusi. Ilala phansi engathi usuku nosuku luyivalenza. Hayi uphara yini? Hey Marazi, hey. Hey. Khuluma phela, khuluma. Kwenzekani? Hey Marazi bakhe. Ibayo Marazi ima. Imaye Marazi, uyamkhumbula umnyeni kaZanele Marazi ulo uMkhize. Uyamkhumbula? UMkhize, uMkhize. UMkhize, uMkhize yena muphi uMkhize? UMkhize Marazi, uMkhize lo kaZanele, awukhumbuli? Mkhize kaZanele. Wepha, uzobala mfethu abafazi babantu. Noma ufuna ukubona ukuze ubone ngelungu mhlawumbe ukuze ubone ukuthi hayi abantu abafuni nabafazi babo kuhlalele abafazini babantu. Eyi ukuthi bamnandi labo mani. Eyi Marazi, kodwa hayi nokhululeka ngizobayeka. Hayi ngizobayeka mfana. Ngisasa-operate phela ngibawuzele baba. Ngisabazi, ngisabazi. Kodwa hayi Marazi akhululeka. Iya mfowethu ngikhuluma noMkhize la umyeni kaZanele. Uyena ntombi yami. Imali ngikhuluma nobani? Bafe, buka-ke mfowethu. Yabona ukhuluma noPhara mfowethu. Oh, usho uMkhize lo udla umfazi wakhe. Oh, okay, yeah, ngiyamkhumbula wenze imali. Wena usamudla lo mfazi wakhe. Nomarazo. Hambi. Cabanga. Cabanga Marazo. Siba u5 kumfazi wakhe, siba u5. Kodwa yena ukhetha ukuzodubula mina ngedwa Marazo. Yalazi ibhadi. Erero izweni. Ah, ngiyikuza kodwa ukudla abafazi babantu. Awuzwa. Ungamanje uzodutshula. Kathi akuthola kudubule kaphela uyisilile. Hawu. Awu Marazo uyangihleka mfethu, wasizakala manje ngalento. Ngisenkingeni lana. Hayi fana ke yabona ke manje usuvula ukutshalile ngampela ke manje. Hey madoda. Hayi bo. Hayi no, okay, no sis khululeka. Mayifika nje manje ngizokhuluma naye ungasabi. Yeah, sure. No part. Abe yawushaqamuka. Siyabuya kusona. Awu ushwebile. Ngibhala. Kade nko. Ngicela ukufonelwa intombi yakho la. Ithi uyayishithela. Pharo Febelani. Hayibo. Ungenaphi wena Marazo? Uthini? Hawu Marazo, mana phela mani. Hawu. Uthini? Phini. Hawu Marazo akithi uyasho nawe, intombi yami. Intombi yami nje. Ngikubuza ukuthi ufebelani. Ngifebela wena ni Marazo. Hawu Marazo ungishayelani? Ngiyadlala nje. Ngiyadlala, bengidlala, ungishayelani? Ayithi ngikhuluma nawe ngiphendula ukuthutha kwakho. Ha? Phara ufebelani. Hayi kodwa nawe Marazo ngeke mfethu. Hawu mfethu usokaze mfethu umbuze kazi ukuthi mhlambe kumuntu wesimameke nami. Hayi ngeke ndoda. Ngiyindoda mina, ngiyindoda. Hawu. And indoda ayifebi iba yiso. And ukusoka ke akukaze kwaba into ebhedayo, into e-right. Oh. Ngizokuphinda. Ngizokuphinda. Phara ufebelani. Yazi le ntombazane wephara ingifonela ikhala lana ithi uyifebele kabuhlungu kabi. Yazi. Ithi ayikho into engakaze ikwenzele yona. Kodwa wena uthatha inhliziyo yayo yenza ibheshu. Ubona ukuthi awuyidabuli. Phara inkinga yakhe lapho ufebelani. Hayi Marazo uyawazi nje amantombazane anjani. Hey, Fuseka, uyokhuluma umsangano la. Hamba manje uyoxolisa kule ntombazane. Manje ngifuna ubuye la seni right nobabili. Uyangizwa? Hawu Marazo. Hey hamba manje.